Undunankulu wesizwe samaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi ekhuluma egameni lengonyama yesizwe samaZulu uMisuzulukazi Welithini udlulise amazwi enduduzo ngokukhothama kwendlovukazi yamangisi uElizabeth II. On behalf of His Majesty King Misuzulukazi Welithini and the Zulu royal family, as well on my own behalf as traditional Prime Minister of the Zulu monarch and nation, I extend our deepest condolences to the House of Windsor in this tragic hour as we mourn the passing of Her Majesty Queen Elizabeth II. Our prayers are with the royal family and with Prime Minister Liz Truss as she leads a nation in mourning. May God comfort the people of the United Kingdom and all those around the world who felt such great esteem, affection for Her Majesty the Queen. Umbuzo kwabaningi njengoba kukhotheme indlovukazi yamangisi nje uthi bebunjani ubudlelwane bayo neAfrika ikakhulukazi iNingizimu Afrika. Ukusilekelela ke ukuthi siphendule lo mbuzo semukela umhleli weindaba zangaphandle SABC uSophie Mukwena. Sisikwamukela indabeni zehora lokuqala sichazele ngobudlelwane bendlovukazi namazwe aseAfrika ikakhulukazi iNingizimu Afrika ukusuka nje ekubusweni kwayo yiBritain ingaphansi kwecolonialism. Masibheka sithola ukuthi umlando uhlangehlangene. Uma ubheka kwamanye amazwe abantu bajabulile ukuthi mhlambe kwenzeke lesihlelo ngenxa yokuthi abantu basakhathazekile ngokuthi ngesikhathi secolonialism amazwe amaningi eAfrika aqindezelwa. Uyazi ukuthi kube nezimpi eziningi kakhulu. Uma ubheka iprovince efana neKwaZulu Natal umlando lapho uqaqile ukuthi baningi abantu abangaxolanga ukuthi kwenzekani. Uyazi nokuthi kukhona abantu abasafuna ukuthi indlu lena iqolise. Uyazi ukuthi indlovukazi ayizange iqolise ukuqaqile kodwa uke wakhuluma ngokuthi ubengavumelani nokuthi kuqindezelwe abantu abamnyama eNingizimu Afrika. Ngakho ke uma ubheka nje abantu bakhuluma kunalabo abanombono ukuthi mhlambe kuqhubekelwe phambili ngoba kunombono ukuthi lesikhathi athatha ukuhola lelizwe ilesikhathi kuba nenguquko kule continent eAfrika icolonialism iphela. Uma ubheka amazwe afana naboGhana kodwa uma uzaphansi la kuSADC uzothola ukuthi kuthathe isikhathi ukuthi abantu bakhululeke. Ilizwe elifana neNingizimu Afrika yithi esize sabasemuva kakhulu ukuthi sikhululeke. Ngakho ke abantu basanemibuzo eminingi kakhulu abafuna ukuthi lendlu iqolise nokuthi mhlambe bayenze izinto ngendlela engasilayo esiyaziyo yokuqindezela abantu. Yebo Sophie ngikuzwile nje uPaula ngesifundazwe iKwaZulu Natal vele bengifuna nje ukubuza umbuzo ukuthi kunezikhali zamaZulu oselokhu zabambeke eBritain nezathathwa emva kwempi yasesandlwana. Umama weNdlovukazi Elizabeth II wenqaba ukuba zibuyiswe kwayona ke indlovukazi le eqeda khothama nayo yenza kanjalo. Ngokucabanga kwakho ke ingonyama ezothatha uCharles III uzokubona ngelinye ihlo lokho. Uma ubheka uzokhumbula ukuthi isilo uma sivakashele lapha eLondon uGoodwill Zwelithini osengekho kwamanje owakhothama wazama naye ukukhulumisana nendlu lena ukuthi mhlambe badinga ukuthi kulungise ubudlelwano buqine noma ngekho bubi kwamanje kodwa lezo izinye izinto abafuna ukuthi ziqaqiswe. Asazi ke ukuthi uCharles uzophendula athini kodwa ngiyathemba ukuthi uCharles uyaqaphela ukuthi abantu abaningi la kakhulukhulu amazwe lawo bawaphansi kwelizwe lelo abaqolanga. Uma ubheka nalapha eCaribbean continent nakhona abajabulanga nala eAfrika abajabulanga. Izolo uma ukuvela lo mbiko uzwile ukuthi abantu abaningi bakhulume kakhulu ngamadayimani athathwa la eNingizimu Afrika ukuyenza lesigcoko sakhe. Ngakho ke kusenemibuzo eminingi kakhulu. Abanye bayabuza ukuthi njengoba sekhotheme nje indlovukazi ngabe lawo madayimani azobuya yini eNingizimu Afrika. Siyazi ukuthi uma ubheka lamazwe ake asicindezela kule continent yeAfrika njengamazwe afana newaseEurope amanye ngaphandle kwaUnited Kingdom babuyisa ezinye izinto abazithatha la eNingizimu Afrika nakwamanye amazwe la eAfrika. Ngakho ke abantu abaningi bathi mhlambe indlela leyo abantu abangaxola ngayo uma angayenza isimemezelo
kulabo abathatha izinto eAfrika ngalesikhathi kuliwa ukuthi bazibuyise naye ayenze umzekelo omuhle mhlambe ayenze ukuthi leyo crown ibuye kodwa angithembi ukuthi lokho kuzenzeka kodwa ke ngiyathemba ukuthi lapha ku Commonwealth kuyaxoxiswana ukuthi ubudlelwano bungaqiniswa kanjani ngoba abantu abaningi bayabuza ukuthi nokuthi nje sibe iparty ye Commonwealth kusizani uma ngabe ezinye izinto lezo abantu abafuna zilungiswe zingalungiswa. Sibonga kakhulu Sophie Mkwena umhleli weindaba zangaphandle lapha eSABC.